Sanibona siyanamukela babukeli. Welcome. Today on the 21st of May 2021 at 2:30, Dr. Dlamini was at Derby. Bekunomunye umuntu wesilisa igama lakhe okuthiwa uNkosinathi Dlamini who didn't have anything to eat. Uyahlala 6 days engadli, akanakwa umuntu. So umthandazi Dlamini decide ukuthi athenge bese mupha into yokudla, and uthi uma efika embuza wase echaza isitori sakhe ukuthi sukela izola kakaza azadle lutho, akanako yonke into uyazenzela, uyayiwashela lokhu bese mupha into yokudla, and uthi uma efika embuza wase echaza isitori sakhe ukuthi sukela izola kakaza azadle lutho, akanako yonke into uyazenzela, uyayiwashela. Looking to his situation, ukhubazekile, like akazalwanga so-bad, uthi walimala, so akanabani, even umndeni awumnaki cause uma wakhe and grandmother wakhe beshona, akena muntu uyedwa. So guys, if ufuna ukusiza nawe, just continue to siza. Ngicela ukuthi umthanda Dlamini uNkulunkulu embusise ngalokhu ekwenzile. Siyabonga.